Khumalo. Kwangathi uyafa nje istress. Yabona nje mfowethu. Mina ngazi ukuthi ngiwonani emhlabeni. Zonke izinto zami ziyabheda. Angazi ukuthi kumele ngenze njani manje. Have you tried ACC 200? ACC 200 yani. Ngiserious ngakhuluma ngicabanga indaba ama ACC 200. Okay. Hayi man. Kanti ke ngikuphi Khumalo? Hey, ngisanda kubona utikoloshe lapha kwami. Aw. Tikoloshe nje uva nophuma usubaleka wathi ntwi. Oh. Awungichazele ngalo tikoloshe okhuluma ngawo. Angazi lento ngayichaza kanjani ukuthi bekushesha. But mawuyibuka ungazi uthi umuntu. Nami bengiqale ngayitshela ukuthi umuntu. Ngase ngitshela unkosikazi ukuthi kahle hle utikoloshe lo. Ususiqedile futhi usitshontshela izinto lapha endlini, usitshontshela imali, usitshontshela yonke into. Yabona nje angazi ukuthi ngempela ubani lo ngithakatha ungithumela ngotikoloshe. Tshela unkosikazi ukuthi utikoloshe. Usho ukuthi ujolela uKhumalo umngani wami nalesi sinqami lesi. Hayi, uba isinqami. Ifusekwe namani. Yazi wena. Yabona nje mangihola into engizoyenza ukuqala ngibiza umthandazi. Ha? Ngiyakuzwa Khumalo. Ngisafuna nokulala nje mfowethu kancane before siqhubeke nepatrol ungivuse makushaya u12. Hayi, akuhluphi ngizokwenza njalo. Ngcobo when they come for you. Ungambona emfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and uKhumalo hlezi ecabanga umphetho we bamagwala ngazuba nowabaqasha they always together bazovikela iCountry. Ngeke ubabalekele ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze nithi mhlawumbe uzobabona nangakini kata please mabobona wenze sure ukuthi unayo interest. Manje nkosikazi awusho. Isinesikhathi singakanani lento? Ngo3 weeks. 3 weeks. Into engididako manje la nkosikazi ukuthi mina sekuphele 3 months umntungwa enganyakazi. Yenzeka kanjani point nje? Botikoloshe. Otikoloshe. Kaloko andizigcina utikoloshe apha endlini. So basebenzise wena uba sebenza kum kodwa ibe ingabo futhi abasebenzayo basebenzele bama kusebenze wena usebenza pha kum. Otikoloshe anguthi inkosikazi. Ba otikoloshe basebenzise wena ba wena usebenzise mina namandikhulelwe. Bathe xa bakusebenzisa ngendlela yokuba kusebenze bona kodwa kube kunguwo osebenzayo kube sekuba ngokukhulelwe mina. Okushuthi ingane kuzobe kabani katikoloshe noma yami? Kuzoba ngeyakho kaloku because mina ngitshate nawe. Uyayibona nto? Okushuthi utikoloshe iwona ongenzelile umsebenzi kodwa kwaba yimina okumithisile. Kodwa vele utikoloshe vele basebenze ngawe uma kusekenze basebenzise wena bama makusebenze kodwa kibe abasebenzayo kodwa kusebenza wena bamakhulelwe mina. Yes kodwa nkosikazi I like it. Basebenzile labo tikoloshe. Awushaya iqanda madoda. Awushaya iqanda kumfoko umntungu amadoda. Awusandi sizwe sakho Khumalo. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga nkosikazi. Aish. Hey, yabona ke captain. Sebefuna ungibulala ke futhi manje. Yini manje Ngcobo sekwenze njani? Sebefuna ungibulala la. Ukubulala? Obani manje? Buka, bana sengizoshaya high score. Aha wena man, ukhuluma ngama games. Awungangeni kamjebule bani. Ukhumalo mfaka umntungu, umzilikazi kaMahlobane, izinja zegame. From namhlanje captain, ngifuna ungipromote to professional mshaywazi. Khumalo. Qakelani ngengitshela qakelani. Hey, mina captain anga. Khuluma man Khumalo. Ngishayile iqanda. Ngishayile iqanda Ngcobo. Ukhumalo omncane usendleleni. Captain,
washo ubheke icele wathi funa sande isizwe samaphoyisa ilento engenzayo. Singwala mntongo. Ihogele kapteni umntu oxayiwena. Hey manje. Kapteni unani ngani yami? Njalo yini wena? Hey. Nawe Ngcobo mngani wami uzongijabulela. Cha Khumalo, ngiyakujabulela be. Cela ukwenza ucingo emnyango. Kulungile. Ngicela umona ngiyazi vele enjoy yami. Yabona ngapha wami uzokhuluma iphoyisa and ngiyazi ukuthi uzoba umfana na kanjani. Ngizafuna ukufundisa ubopho. Yabona uzankosi lo uyathathwa ufake umuntu. Wemfazi kaKhumalo. Cha, ngithi ngikufonela ukuthi isiyanyuka ke phela imali. Ngaqale ngakubamba ukade wenza imikhuba nalo wangangotshani. Manje sengitholile futhi ukuthi yena ngangotshani ndini lo usekukhulelisile. Okusho ukuthi mina kahle kahle senginezinto eziningi ezengizacisayo kumele ungikhokhelele zona. Cha, that is non-negotiable ngesingisi uzokhokha. Cha nje singalokho esibhedelana ake usubscribe lapho na rubbish wekhumalo Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami celule mina Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami celule mina